Njengamanje mibili imindeni engakazitholi izidumbu zabathandiweyo bayo abanyamalala ngesikhathi kuhlasela izikhukhula. Kulaba bantu abangakatholakali kubalwa kubo izingane ezimbili ezineminyaka emithathu kanye neneminyaka eyisishiyagalombili. Inhlangano ehlinzeka ngosizo isikumisile ukuthungatha. Where we are now, we are going to call it off because it's quite a very vast area where we started from and where all these things happened. So we are going to go back where we started, where the bridge collapsed, and we will need to move all the structures that were in the area. Umphakathi uthi uzoqhubeka nokuthungatha izidumbu ezingakatholakali. Ziyisikhombisa izidumbu ezingakahlonzwa imindeni yazo. Kunxuswe imindeni elahlekelwe izihlobo ukuthi ize nganeno. Kulezi dumbu azikho ezezingane ezingaphansi kweminyaka eyishumi. Umphakathi uthi uzoqhubeka nokuthungatha kuze kutholakale izidumbu zabantu abanyamalele.